Amakhulu singane zakwethu singane zedlozi ngiyanibingelela emhlabeni wonke jikelele South Africa yonke nasemazweni ngamazwe kulabo abasabelele overseas nabangibukayo enhlane Africa enhlane eningizimu nentshonalanga neAfrica phesheya kweyilwandle ko-UK kakhulukazi kulaba le ko-Europe. Ngibonga nje ingane zakwethu makhosi amakhulu zingane zakwethu singane zedlozi. Ngithi nje ndawuwe ngicela-ke nje la ingane zakwethu ke sithi ukukhuluma ngesihloko sejazi elingabaluleki ayithi elingabalulekile elingajwayelekile ikakhulu kodwa-ke isimo esenza lingajwayeleki kakhulu ingoba akusilona ijazi elivame ukuqhamuka kunoma uba. Before I do that ke ngane zakwethu ngicela-ke lo oqala ukubona le video kamkhulu wasemakhosini nawe ongakaze usubscribe, please do subscribe ngane zakwethu. Please do subscribe nje lapha on your left hand side, like the video, press lapha usubscribe ushintshe ube grey, then press the notification bell if you don't want to miss any of my videos on this YouTube channel. La ingane zakwethu sokhuluma ngejazi noma ijazi noma isambatho esi-purple. Ijazi eli-purple lana ijazi leli osuke ulethelwa lona uma ngabe kunesimo izinto zibrijile kakhulu, and futhi leli ijazi elihambisana with your third eye opening isikhathi esiningi. Angazi noma-ke abantu bazongizwa noma ngisho njalo, kodwa-ke ngizama ukusho, kodwa-ke ihambisana nokukhanya kwenhlansi yakho ebunzini. Abanye futhi bazolahleka futhi uma ngisho njalo. Kodwa ingane zakwethu cha, sobuye siyichaze leyo nto ngelinye ilanga. La-ke ingane zakwethu leli ijazi leli elisuke lizokwanyula likudlulisele esigabeni esiphezulu, kodwa-ke futhi lisuke lizoxazulula uma ngabe unikezwa lona, lisuke liyijazi lesixazululo elisuke lizokuxazululela izinkinga noma inkinga enkulu okuyiyona osuke ubhekene nayo esihlule abaningi. Kusuke lapho idalwa zikumbathisa amandla zikutakula. Leli-ke ijazi kuyaye ukuthi isidalwa sisuke sibheka isimo sakhe sisuke sibucayi maqedane bese sikwazi ukuthi sikwanyule ngomzuzu lapho wokugcina. Isikhathi esiningi-ke omunye uyothi ngomzuzu wokugcina, omunye ayitshela ukuthi cha engananga usibanibani unalo kodwa akaxakekile. Cha ngane yakwethu, awusazi isimo abhekane naso, awusazi isimo abavamise. Kuyenzeka ukuthi umuntu uthole ukuthi unikezwe ijazi uvamise ukuthi azolokhuzana azonyulwa entweni spiritually or kwesinye isikhathi azonyulwa physically. So awulazi ijazi lakho lisuke lichaza ukuthini, ngoba kuyenzeka uthole ukuthi libe plain, kuyenzeka futhi uthole ukuthi libe neziprofetho ezithize kuthiwa zifake kulona. It's a critical thinker-ke yesidalwa lesi who identifies and solve the problem in a critical condition. Ngiyathemba-ke niyangizwa ingane zakwethu, akukho okutheni engingakudeliver nengakusho ngaleli jazi, ngoba okunye kusuke sekuyimfihlo yakho nawe nethongo lakho ukuthi ikuphi nakuphi okunye, but okubalekile nokusuke kusobala ilokhu engingakusho nje. Thokoza ingane zakwethu, ndawuwe makhosi amakhulu. Amen.